everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show review, and guys niyazi ukuthi uthanda nesithembu kuphelile sesikuzingane zesithembu ke manje ezidlala namhlanje ke ngesonto ngoba cha bandla demsele kuzibaphethe lapha na ke kuMzansi Magic. Soon guys sizobona ke izingane zesithembu under 20 ngiyanitshela. Isho kaMacele noMakhumalo yaqala ku YouTube as nje just a channel, then sayibona isiku TV. So ke ikhona ishow encane yenziwa omnini lapha na ke ku YouTube futhi that I once saw trending on social media ukuthi omnini bane channel yabo under 20 yabo, hayi le yabo Mpumelelo no Lwandle, hayi le ikhona ke enye yadikwe omnini. So guys, I promise you very soon sizoyibona nayo ku TV sikhona, because nomselekuzi hayi ngiyangitshela bafethu sinabo sisazoba nabo lapha na ke kumabona kude wethu. Anyway ke guys, angikho lapho, sila on the previous episode of izingane zesithembu ke yaphela uVuyokazi biza umhlangano, ubabezala umamezala ubaby dad noma ke siqala ngaye guys ukuthi uma wengane unelungelo lokubiza lolu hlobo lomhlangano abe ubuzile ke uVuyokazi kuphinde kukhulume yena. Hayi guys, siqala ngabo kodwa ke phela ke iTV sizothina. uVuyokazi guys ubuyuzuma yeni wabiza uMusamseleku kanye ke noMpumelelo ukuba bazomchazela kabanzi ngale ndaba kaMpumelelo yokuthi ke uzolobola intombi ntona nokuthi leyo ntombi nto izoba unumber 1 kulisithembu ke asakhayo. Uma yeni ke guys ubusisile ukuthi ke lezi impendulo ke ntombi uzifuna kithi noma uyifuna endodeni yakho. uVuyokazi wathi cho kinina nonke njengomndeni ngoba le ndaba ngaqala ukuyizwa ikhulunywa yinina nobathathu futhi azange nginizwe nimkhuza. So chazani ukuthi ithini into yokuthi mina ngithi ngi first girlfriend kungalotsholwa mina kuzolotsholwa umuntu onginangane intombi bese mina ngibe unumber last, mhlawumbe uzoba unumber 5 ke futhi we don't know guys. Ko depend ukuthi uMpumelelo udecide kanjani. Uma yeni ke guys uyasiqhathulula ke njengenjwayelo bandla, kanti ke indoda kaVuyokazi ibonakala ingeke iwushitshe umqondo, ithi ngeke nje iqale ngogano igano uVuyokazi. Na uVuyokazi uyayazi leyo nto. Leyo nkulumo ke ayibuzayo impendulo yayo ukuthi ubuza ibhasi ibhaliwe. Niyasazi ke guys lesisho lesithi ubuza ibhasi ibhaliwe, ubuza into oyibonayo ukuthi vele izokwenzeka ngalendlela ekufanele yenze ngakhona. Ngeke kaganwe uye kuqala uthi nje ngeke afolose ngaye, yabo into zokufolosa zisho ukuthi umuntu ophambili, angeke kube uyena ke ophambili ke uVuyokazi. Nokumangaza we guys ukuthi ke bengenankinga nokulala naye amzalisa ingane ezazaba u2. Inkinga iqala mase kumene aganwe. Asazi ke guys ko isintu sithi bathi injalo impela ke bathi isintu sisho njalo, Mpumelelo uyibambe kahle. Mina ke guys angifuni qambamanga nje, angihambisana nalento yokuthi ke isintu sithi uma ngabe sivuna iside elilodwa. uMpumelelo simvule uMpumelelo zalisa ingane zabani sathula isintu sangasho lutho. Mase kufanele aganwe sekuqhamuka this word ethi isintu sithi. Vele isintu sithi guys, cha angiyithandi lonto because it's so wrong. Uma ngabe isintu kufanele sithi kumele sibalance sibe fair futhi singavuni iside leyi1. Abantu ba social media ke bathi uVuyokazi akazithande aphume uMpumelelo ngoba akanandaba naye nemizwa yakhe. Guys what lokho sikubona kubaba uMseleku namakhosikazi wakhe, it's what we gonna see kuMpumelelo because uMpumelelo is a younger version of ubaba wakhe. Abanye ke bathi lama show kababa uMusamseleku anendawana nje edicelela isikhundla somuntu wesifazane phansi. From uthando nesithembu siyabona guys ukuthi kwenzakalani. Abanye bebecomplaina nokuthi indlela bekhuluma ngakhona ngoMacele, bebecomplaina ngama diary session akhe ukuthi mayesekhuluma kuma diary session akhe guys I know akakhulumi kahle. Kuba umnakwethu la sezocela khona the second wife or girlfriend ukuthi azongena esithenjini, nakhona futhi kunama complaints from abantu besifazane kakhulu. Bese kuba ke ingane zesithembu guys, hayi nakhona futhi cha engathi uMpumelelo impela cha uzoba unjengobaba wakhe exactly. But ke guys asazi ke ukuthi iyozala nkomo. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Just give one advice nje kuVuyokazi ukuthi wena ungathini kuVuyokazi useneyingane guys, it's difficult for her ukuthi angavela athi ngiyaphuma, so she will always be linked to the Mselekus. Bye.